Babe Bishop, Hallelujah, babe. sixolise kakhulu baba ukuphazanyiswa inetwork mnumzane. Amen, baba. Baba Bishop njengoba saqhubeka nohlelo lethu sisakhuluma okuningi okwahlukahlukene. Baba Bishop, yini ekumele yenziwe ngabantu emhlabeni ukuze baphumelele lesikhathi samanje? Ungakusho nje kucine kube igama elilodwa elinamandla. Kumele abantu bakwenze njengamanje. Akulungi lutho empilweni zabo njengamanje. Bishop, sesibayile okuningi, ngaba umshado, ngaba imali, ngaba umsebenzi, ngaba inhlalakahle, ngaba injabulo. Akulungi lutho Bishop wami. Babe, lengakusho umuntu ukuze akhone ukuphila aphumelele empilweni yakhe. Yebo baba. So leke lasi iBhayibheli songayinela encwadini yeTaga isahluko 19 so verse 3. Yebo. So lasi lo munye umuntu ulimata impilo yakhe yonke nebulima bakhe. Okay. Nebulima bakhe lakho umuntu ulimata impilo yakhe nebulima bakhe. So ngengase before ikhona into babe lesibantu lesihambe sidukiswa ngilabanye abantu. Okay. As umuntu wena yekela kuyocenza ekuthuneni lagogo wakho. Okay. Kodwa nawuthi uyahamba uyokuva lo munye afika athi umuntu wena gogo wakho ukuflathela. Yeah. Athi uma masowuhamba ucenze ekuthuneni lagogo wakho wena usasa uhambe ufuna umsebenzi uthola umsebenzi. Bathu beba uthandaze for 10 years solo awuthola umsebenzi. Yini le yenda wena uma uhamba uyoqheza lithuna leyanyanga noma lo yadokotela lokuyokugcina lithuna uphumelele. Ukukholwa lokuthi sikholwa nje lamhla siyakholwa ukuthi silamhlabeni make wami waletha ugogo emhlabeni. So which means gogo kulula yena ku-communicate na uNkulunkulu ukuze ngithole ukuphumelela kwami. Ngithi isemagama thola amaphishana asingalahli izinto noma asingawalahli emasiko lekungiwona lesifike sawakhanza la. Bishop wami ngikuzwa kahle lolo kusho kwaba, kodwa lapha ngidibana nenkinga la balalele nabayibuza lapha ka YouTube baveza ukuthi bayasho ukuthi thina sinenkinga wedokotela. Uthole ukuthi la ekhaya mina njengemuntu okhona la ekhaya omncane nginako lokufisa ukuthi ngabe abantu abadala kukhona ngibenzela kona, but la ekhaya baba nomama abakholelwa kulento. Ngingenta njani mina njengami njengoba ekhaya kithi abakholelwa esintwini, bakholelwa nje ukuthi bona basindisiwe kuphela? Ngingaphuma njani le nkinga leyo ngoba mina ngiyayibona le nkinga enginazo zidinga lesintu? So babe Bishop kanye nemlaleli wami dokotela wami mina lokuthi uma umuntu sokhulile noma somathole la ngqondweni yakho, yes, noma sekufikile livi la emqondweni wakho, kumele wena uthathe i-decision njengemuntu lona lenkinga. Uma usiva lesicathulo sikushisa, you have to take i-decision yakho wena ngebunguwe. Bishop wami kancane ke baba, i-decision ekumele ngiyithathe iyiphi? Ngoba phela khumbula ukuthi mina ngondliwa nguwe la ekhaya njengobaba njengomama, mina anginalutho ngisazama. So manje kunemaphupho la afika kimi la khomba ukuthi ngabe ngiyothwasiswa or ngabe ngiyothwasa or ngabe ngiyiswa emanzini or ngabe khona into ethi mhlawumbe ngafika ugogo athi uyazini edala khafiwe kanje njalo ngenyanga ukuthi nokuthi. So ukuze kustope lokho kufa, hambane ezokuthi ngamakhandlela akanje ethuneni nami nifike ninikele ngemali engane mhlawumbe i500 ma coins, ngithi nangibatshala khapha bathi isuka wena uyahlanya ayikho into eyishoko. So vele anginayo leyo power. So ngifuna ukwazi ukuthi emntwini okukhona njengamanje olalele umukelo khona ekhaya olalele noma ubuka lolu hlelo, angenta njani ngoba yena amncane anginawo emandla okuyimela enakho into la ekhaya iyavala. Because Bishop ukhumbula ukuthi uma ngabe ekhaya kini noma ikuphi khona uma ungenamali alikho igama olukhuluma lizwakale. Bishop amangazi lokho ukwazi kahle yini baba? Dokotela ngikuqonda kahle lokho. Yeah. So leke lasilizwa uNkulunkulu nganyelanga encwadini yabaseFeso, bantwana hloniphani batali benu. Yebo baba. Ngoba lokho kulungile enkosini. Nali seliyabuya futhi la ngendanzi ithi uma umuntu nakahle isibuya sesisizwe esinye sibe if I'm not mistaken. Kodwa nani boyise baphatheni kahle. Senguvile Bishop washeshe wangiphendula ngamagama achaza ukuthi
abantwana abancane mabahloniphe abazali babo at the time nabo abazali abahloniphe abantwana kusho magama ababanikeze amalungelo abo yizi bangabantwana. Yes phela wami kunjalo ukuthi ukahle lento ithwe 50% asihloniphane. Lo mncane hlonipha lo mzali. Letindo kuze letindo isibubunga ntoba nama problems la khaya akube naleli hlonipho ngoba awumazi uNkulunkulu ukuthi utawufika kanjani noma awulazi idloti la khaya ukuthi litawufika kubani leli dloti noma sithunywa phela wami asingeni noma ngangibani ekhaya asithatha umuntu munye from the family asisebenzise wonke umuntu ekhaya. So nini labadala nto abanemistake ukuthi hayi hlonipha uyahlala noma demon but thola ukuthi nani bazali nini lokuphila kwenu kula kulo mntwana. Yes. Bishop wami ngibonga kakhulu isikhathi sakho baba ngiyethemba ukuthi ehlelo olandelako sikhuluma indaba yokuthi umuntu osemshadweni njengamanje nabafuna ukumshaya ngesicitho bamkhiphe endodeni yakhe noma umuntu othakathwa ayibulivele la khona ngiyathakathwa akene njana akashiye noma akaye kwenye besintu bamside noma akacele uNkulunkulu noma akucento lo phansi noma akabekezele noma akabaleke. Okay kulungile ke Bishop wami sicela usiphe njengoba sesivala manje umfundisi omkhulu baba Masuku Bishop omkhulu we All Nation sicela ukuthi baba usiphe umkhuleko ngoba umkhuleko baba uyisikhiya sako konke ungakwenza konke emhlabeni but uma uNkulunkulu angavumanga akukho kungalunga. Sicela umkhuleko Bishop ngifuna ukukhulekele abantu abahlukumezekile abahluphekile abafuna umsebenzi abafuna impilo bekahle nabasafuna ukuphumela njengamanje nabagulako bese baphila. Sengicela ukuthandaza mntaka baba ekhaya ngicela ukuthi uphakamise isandla sakho sangasekudla usiphakamisele uNkulunkulu. uNkulunkulu njengoba ngikhuluma manje khona izinto ezenzekako manje la ezona kamoya. Ngibona abantu bayaphumelela lo muntu awukhuleka manje ngibona abantu ngibona imishado yabantu yabuyisa ekhaya. Ngibona abantu bathola umsebenzi manje njengoba ngikhuluma manje uNkulunkulu wenza izinto lapha ekhaya njengoba ngibona manje lapho ngiyathi Bishop uNkulunkulu lapho isibaba ukufona bakushayele abantu kusukela ekuseni basile ama-miracles ngibona abantu abaningi babathola umsebenzi. Senginokukhuleka manje phambi sakho esengasekudla mntaka baba babegameni likaJesu Kristu waseNazaretha nangu mntaka baba nangu umlaleli ekhaya ulalele manje le nkinga labhekane nayo manje babe sengithumela izwi lakho elinamandla babona amandla wonke ukukhulekela Nkosi ukhona bakho khulekela Nkosi umlilo wezulu bonke Nkosi oloyiwe othakathiwe odangiwe nithi back to the sender right now manje sokulanda ukuphumelela kwakhe Nkosi la kwafalela khona ungabe kubabosha inkanankana ungabe kubabosha amafindo babona amandla wonke ngikhulekela kukhona bakho thumela umlilo wezulu manje ngikhulekela Nkosi yempumelelo kubantu bakho Nkosi South Africa Swaziland Mozambique Botswana Lesotho ngiyathandaza manje egameni likaJesu Kristu thumela amandla akho Nkosi ezulu bayambula Nkosi ofihlakele bantu bakho Nkosi ezulu manje abaphumelele kweshe iqale ngisokwesha izibopho konke okubisakusofa legazi likaJesu babona amandla wonke akwenzeka ama-miracles njengamanje Nkosi lokusikhuluma manje njengamanje ababashayele Nkosi abathola umsebenzi Nkosi akungena ama-in-contact right now njengamanje Nkosi angena imali zabo singuvale imali zabo azivuleke manje egameni likaJesu nabo abanye baqabele Nkosi ngiyababona emakhaya Nkosi ezulala abanye Nkosi ababukana manje ngithi Nkosi suka manje abakhulumisane babe njengamanje akuphela ukuqabana manje nami ophuza utshwala mina indoda ephuza utshwala ehambe ngabuye ekhaya ngiyayithandazela manje ngiyayihlanza utshwala lobo njengamanje egameni likaJesu ayihlanze siyaphila egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Inamandla lento mfundisi inkosi kubusise baba Bishop wami ngizocela mathunde futhi kucela lapha lo hlelo sibine futhi kuthole inkosi kubusise baba. Hallelujah. God bless you mntaba siyabonga futhi kodwa nawe umlaleli ekhaya uNkulunkulu akubusise akupha amandla amasha sifisa ungena emnyakeni omusha egameni likaJesu. Amen. Amen Bishop. Amen.